Hayi asibonge mfowethu ngecomment yakho. Angithe nje ake ngikhulume phezukwayo noma ngizokhuluma into engekho related kwi-previous video le ocommente kuyona. Ngifuna ukusho ukuthi ke uyazi ukuthi la emhlabeni sabantu sibekezelelene. Akekho perfect. Yabona le nonsense le ekucikayo kubantu. Nawe nenonsense yakho nje abantu ebacikayo nje ngawe. Kodwa bakutsheli. So lonto isho ukuthi nawe ocike kubuye nganeno uyifake ezicathulweni zalo omunye ukuthi konje sabantu asifani. Nami ngineyami nonsense nje ngingayazi and it's part of life. Ngoba kufanwana. Uzothola ukuthi kukhona nje umuntu ohlezi nje thithiza nje. Ngabe uthithize ehamba ngetroli ezitolo, ngabe uthithiza ngemoto, uhlezi nje thithiza nje. Yabo. Uzucike wena ophambi osemva kwakho. Noba nathi indlela lo muntu uthithiswa yini ngempela? Hayi sifake ecathulweni zakhe nawe neyakhe nonsense nawe. Uyothola ukuthi wena nje kunesidina sakho nje sokuthi awufuni ukubona abantu behleli. Babehleli njengathi uthi ngakho into abayenzayo nje sebeyakwazi ukuthi unaleso sidina nje. Sokuthi awufuni ukuphunyula. Sibekezelelene singabantu ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Sibekezelelene. Changes akasha nje. Ngiyazi ukuthi nami nginowami nje udoti nje ocika abathile. Yabo. Kodwa at the same time uthola ukuthi abathile futhi abanankinga naleyo nto. Abanankinga naleyo nto. Bacika okunye. Laba abanye abangenankinga nakho futhi. Yabo. Nami kukhona okunye nje vele kungidine nje ukuthi lo muntu yini abe nje. Kodwa phela ngoba mina sengi-elevated kumele ngibuye ngi-understand so vele khona abantu abanje vele. Yabo. Sibekezelelene nje. Kunalento ekuthiwa i-ego ke. I-ego vele iyona into esiphila ngayo la. Wonke umuntu unendaba naye. Kumele ukwazi lokho. Ngisho kuthiwa ngi-spiritual njengoba ngi-spiritual nje yes. But ngila emhlabeni nginendaba nami. Yes. Ngizaqala kimi. Yizwa lonto. Okuza kimi kuhle ngiyakuthanda. But ngoba senginokunye mina okuthe vetshe ukuba spiritual, kumele ngiphinde ngiqonde ukuthi in the process akungabikho umuntu olimalayo. Sonke asijabule. Ngokweqiniso lami. Ngoba phela ngeke ngize ngikwazi ukubajabulisa bonke abantu. Njoba ngisho lathi sibekezelena asifani. Ngisho ungazama kanjani wena ukuthi abantu bonke abajabule. Yazi ukuthi ngeke beze bejabule bonke. So kubalekile ukuphila iqiniso lakho. Ngoba uma uthembeka kuwe lokho kusho ukuthi uthembeka kuNkulunkulu wakho. Yes. Akekho uNkulunkulu ongaphandle ekumele uzame ukumjabulisa wena ukuphila iqiniso lakho kujabula uNkulunkulu wakho. Yes. Ayizwa leyo nto. Ngoba ukujabulisa abantu abangaphandle ngeke uzokwazi. Bonke ngesikhathi kujabula laba kukhala laba. So into ebalekile ukuthi sijabulise wena. Yabo? Phila iqiniso lakho. Impilo nje bafethu ngicabanga ukuthi mina ayikho complicated ngaleyo ndlela. Ukuthi thina ke siyacomplicate ke ngokufuna ukuba i-social butterfly. Phila iqiniso lakho nje. Likhona vele libacikayo futhi lona lelo qiniso lakho lelo. Khona libacikayo vele. Yabo. Kunani pho? Makuyiqiniso kuwe. Ku-honesty kuwe. Ngeke ngizenze ukuthi ngisuse lento ecika lo muntu ohleze engibuka. Uyena omele ukuthi azame
ukuthi uphilisana kanjani nami ngoba nginje. Ayizwa lonto. Don't try to change people outside. Ungazami ukushintsha abantu outside. Bayeka ngoba awunayo icontrol over them. The only control wena onayo ile wena. If you change your perspective towards things, the things you are looking at, they simply change. Uma ukushintsha wena, nazo zizoshintsha. Lezo zinto lezo. Kodwa uma usayibuka ngamehla afanayo, bese uzama ukuyishintsha, ngeke zizishintshe. The only control onayo ukuthi kushintshe wena. Uyazi ukuthi uyakwazi ukushintsha indlela owenza ngayo towards umuntu othile. Avela athonyeke. Ashintshe nayo indlela yokwenza towards wena. Iyenzeka lonto. Ukuthi ke phela i-ego yethu siyakwazi ukuyimanage. Noma kube ukuthi mina ngeke mina ngeke, mina this, mina that. How far do you allow your ego to have control over you? Ukuthi ungakwazi ukuthi nihlalisane. Ngoba if you are trying to fix people ngama flaws abo ukuthi uyabafixa, uyobaqeda nini? Ngoba abantu banama flaws abo. And now neyakho nonsense nje ngokwakho. Lento izihamba iyowelela ngaphesheya. Ngithanda ngoba mina ngifaka into eziningi ngesikhathi esisodwa mangikhuluma. And mungilalele mina uwazi ukuthi awulalele mina, ulalela i-level of consciousness yakho, ulalela i-thinking capacity yakho. That is why sometimes abanye kunzima ukungizwa ukuthi ngithini. Ngibuye ngize ngaphesheya. Yabona lo hleli naye manje, lo othi wena upartner kuwe. Naye vele neyakhe nonsense vele edinga ukuthi uyibekezelele. Akekho umuntu operfect, kodwa ukhona operfect for wena. Operfect for wena onjani ke? Okuwukuthi lo ama flaws akhe wena uyakwazi ukucompensate for wena, ama weaknesses akhe wena uprovide ama strength kulawo ama weaknesses akhe. Ama weaknesses akho nayo uprovide ama strength kuma weaknesses akho. Ngeke umtholo perfect, uzomthola perfect for wena. Uzokwazi ukugqiba ihlazo lakhe wena. So ibheke phike le nkulumo le. Ibheke ekuthenini mubuka lo lapha ngaphesheya. Bese uthi lo ngihleli naye ave ngidina kanje ngalento. Bese ucabanga ukuthi lo ngaphesheya usumbona amehla akho eseqhamuka love. Okwazi ukuthi naye uneyakhe nonsense. Mhlawumbe futhi nomuntu wakhe naye lo nonsense leyo iyona emcikayo vele, kodwa inonsense ungakwazi ukuyibekezelela. Singabantu ukwazi lokho, sibekezelelene sonke. Okumbuza nje upartner wami, yini nje ekucikayo ngami nje ongayithandi ngami? Ikhona. Ngeke ngabiki ikhona, kodwa uyibekezelele ngoba yile ikona kuthiwa yini deal breaker kuwe. Khona lezo othi wena it's a deal breaker ke for me, ngeke ngize ngihlale nomuntu nje. Ayizwa lonto. Into ekhona sibekezelelene good people. Shuthe asifundeni ukungena ezicathulweni zomunye. Ngoba ngokomthetho we-law of polarity kuya ukuthi wena ufocus ekuphi. Ikhona into egood ngalowo muntu loyo. Naye lo othi wena une nonsense ongayifuni kanje, uyazi ukuthi ikhona into right ngayo, ukuthi wena ufocus kuleyo nonsense leyo ongayifuni. Yabo nje lo muntu osebenza naye, ikhona into ecikayo ngaye nje day in day out. Kodwa mhlazana wahamba uyobona ukuthi yazi beyikhona into right ngayo. Awufocus kuyona ubone. Focus kuyona ifune. Ikhona into right ngayo. Wena ufocus kule wena. Yes, ikhona kodwa. Manje ngoba uhleli naye phela, usebenza naye noma wakini uhleli naye kini noma kuzokusiza ngaphi ngoba kuzokucindezela ukufocus kule wena nonsense ekudinayo kanjena ke ngoba iyona into ayiyona. Mhlawumbe sometimes usumtshelile uyambona ukuthi cha lo muntu unjena nje, yabo. Ande ngeke uzumshintshe koze kushintshe wena khona uzokwazi ube nokuthula. Vele ufocus kulokho kubhetha ngaye ke ngamabomu ube delusional. Khona uzokwazi ukuthi ube happy. Ingqondo yakho izoconvinceka vele ukuthi ngaphandle kwakhe kodwa ngilekho ngeke uze kwenze. Khona uzokwazi ube happy ngoba ofanini lokhu ubukana nomuntu ocikayo